Nami ngizwile bandla mhla ufakazi sifika nami ngicela ukuthola. Hayi nangilambisa manje. Chaphela inyama sesihleli. ya uJBC impela uthele sithando isikhathi. Yes. Mfowethu ngiyajabula ukufika kwakho ngoba umuntu obathandayo abantu yize kukhona okutholayo kubantu but uphinde futhi ukubuyisele kubona. Mhlawumbe lo muntu oqalayo ukuthi umprofeti ubani wenzani. Lo khuluma ngibingelela abalaleli ekhaya bonke abalaleli nje bomsakazo eZomzansi. Lo khulumayo uSandile waNkosi endaweni yaseVerelem. Hlala khona futhi eVerelem ngisebenzela khona futhi eVerelem. So umsebenzi engikwenzayo kahle ukukhuleka, umsebenzi wami ukukhuleka nokukhuluma ke phezulu kwezinto. Konke abamaswethu engikhulumayo kuyenzeka. Angazi noma umthandazo udinwe ilento yeCovid noma kwenzakalani kodwa nje hayi inamandla and ngiyabona futhi ukuthi uNkulunkulu kukhona izinga afuna ukungisa kulona khona la empilweni. uNkulunkulu khona la afuna izitep afuna ngiyithatha afuna ukubeka kuzona. Nabantu ngendlela ababonga ngayo, abantu indlela abasizakala ngayo, I'm very happy. Ngijabule nje kakhulu bamaswethu yabona. Angisazi manje ukuthi ngizokhuluma ngithini ngoba I'm so excited ukuthi abantu bayasizakala uma befikile. Abantu bayafika bezobonga esontweni, imangaliso ziyabonakala. Yazi ukancane kuphela uSande ngingayibusisanga imoto entsha. Ngiyakhumbula sonto edlule ukuthi kwabakhona umuntu ohamba ngayo. Yes. Fort Everest. Yes. Kwawumuntu futhi wayezobonga kwe. Yebo baba. Namhlanje nje ade ngibusise enye futhi enhle. Amantombazana ayithenga imoto, abantu besilisa bayithenga imoto. It's not about ukuthenga imoto ke kuphela. It's about happiness empilweni yomuntu. Lokho kufanele sikukhulekele. Omunye umuntu bamaswethu ufike lapha na uthola ukuthi mhlawumbe endlini ukudla bekungahlali ephaketheni imali bengahlali. Ngalamanzi engiwakhulekela la emsakazweni. Izinto ziqalile ziyashintsha, izinto ziyenzeka. You would never believe bamaswethu ngangihlezi ngithi mina kubantu kubazalwana abalalele njengoba ngizowakhulekela namhlanje ukuthi amanzi mangiwakhulekelile ayanikelelwa kahle kahle. Umnikelo ngendlela oza ngayo bamaswethu manje sengiyesaba. Abantu bakaze bethi ngeze emsazweni ngazodemand imali yabo kanti cha. Yes, amanzi kubalekile mawasebenzisa ngelinye ilanga khumbula uhambe noma ikuliphi isonto ke at least uyowakhanyisela ukuze aqhubeke njalo akusebenzele. Iziningi bamaswethu izinto and yabo lento leyo ukuthi ngize nabantu emsakazweni bezothola ufakazi. Mina ngithanda ukuthi umuntu abazi ubufakazi kuyena ngaphakathi, hayi ukuthi kube sengazi ukuthi khona abantu engibaqhubile mhlawumbe ngoba kuthiwa bayathengwa, kuthiwa abafundisi bathenga abantu. So izo zonke izinto lezo ke ngiavoidayo. Wena mawuneyinkinga fika wena yourself uzothola usizo. Bamaswethu siyazi ukuthi ngeke ngaba nezipesheli ezimnandi kakhulu for abantu. Nakuqala before kufika ulevel 5 oqala nje ngake ngashaya ispecially abantu bathola isiwasho sami esisiza kakhulu nasekuvikeleni ngisho nemikhuhlane ekuthiwa uDr Nkosi. Leso siwasho siyasiza kakhulu mawuzosiphuza nje usifaka eglassini sibe ikota yeglass bese uyasiphuza. Mawuqeda ukusiphuza bese wehlisa ngamanzi agcwele eglassini. Usiphuza kanye ngosuku ekseni ungakadli, udla mawusuqedile ukusiphuza. Siyaphoqa ukuthi udle uma usuqedile ukusiphuza. Uma sifice udoti omningi ngaphakathi siyakhiphisana ngesisu nabantu abanemizwa engasebenzi siyabasiza ngoba sivula imithambo yegazi. Ngisho nomuntu osuke ene-stroke noma ohlaselwe ushukela siyakwazi ukuthi simsize lesi siwasho. Baba maswethu why ngikhuluma ngalesi siwasho? Nansi imikhuhlane ikhona and siyasiza emikhuhlaneni. Isiwasho sikhona eofisini siwu-250 normal price yaso, kodwa ngithe for abalaleli ngizobenzela zibe u2 ngo300 rand. So siwu250 sisodwa. Kodwa mawuthi ufuna ezu2 ngo300 rand sizokunikeza zikhona eofisini. Isona siwasho nje ke leso ke engisifaka kwispecial. Sizoba khona kwispecial ngomsombuluko noLwesibili, sigcina ngoLwesithathu ispecial saso. Then abakhonza nathi bayazi ukuthi bona they are welcome ukuthi besithathe ngesonto. But then wena othi uhleli nomuntu onoshukela
uphathwa yiqolo, umzimba uhlezi ubuhlungu ngaso sonke isikhathi, akuthathe lesi siwasho ukusebenzise ubone ukuthi uNkulunkulu uzokwenzelani kuphezu kwakho konke baba Maswethu. Ngeke ngaba nenkonzo yenhlahla besiyenzile kuleli yasonto ephelile. Ngimangazwa ukuthi ziqalile imangaliso ziyenzeka, but ke futhi ke ngeke ngakusho ngiqala la uhlelweni ngithe mina kulezi insuku mangikhuluma into iyenzeka. Yabo nje baba Maswethu la engibona khona ukuthi cha iprogress ikhona. Ngibuka nangomsakazo ngendlela omuhle ngawo ngaphakathi. Yes. Muhle umsakazo ngaphakathi. Sengifisa ngabe ngathi ikamera lami engilala kuyona. Nokusetshenziswa kakhulu asibonge kakhulu abaphathi benza into enhle kakhulu. Mhlambe ngoba nje ubushaya nesithombo bazokubona apha abantu khona ni page lakho noma ku Facebook uthola la kuphi? Yes, sikhona ku Facebook, ngiphinde futhi ngibe khona ku YouTube. Ku YouTube mawuthe Prophet Nkosi. Prophet Nkosi. Yes, uzokwazi ukubona ama video ngoba nabanye ke baba Maswethu abantu abathi mabezwe izwi lami emsakazweni begcine ngokuthi belokhuze bezwe ethi umuntu hayi ngizoya omunye ethi hey uyakula abantu bathwele awukungene lapha ku YouTube uthi Prophet Nkosi uzongithola khona ama video amubuka ukuthi kungifanele ukuthwala umuntu ongifakaza omkhulu futhi Maswethu wenzelele ukuthi abangalindeli umuntu omdala ngoba mhlawumbe ubaba omdala kanti bazobona nje umfana omncane nje ufake ibuko isithobe sinjani esikhona lapha kuyilokhuzi. Ngisuke ngiqokele zona ibuko zami neimpahla ngamavidiyo ahlukahlukene kodwa akulona ikhehle Nkosi yami futhi angikakazi okhehlezeka kwamanje ngisazoqhubeka ngibe musha nje. Ngisho na30 akafiki ngaphansi sengikhona usukhona sengikhulele baba. Mina ngithi usengaphansi kwawo kodwa usuthi useduzane ukubona o30 ke lapho kodwa bazokuthola kuyilokhuze ku YouTube. Yes, Prophet Nkosi. Yes, noma uthi nje Sandile Nkosi uzobona lapho ukwazi ukubona ungayi komunye umuntu othi ufike kuMprophet ngoba enye into eyenzakalayo baba Maswethu ngiyengithola ama calls ethi umuntu uMprophet ukhulume wathi emsakazweni ngasikhalisini eshe esinye isikhathi engingasazi. So mina ngingena la ohlelweni kaBaba Maswethu kuphela wona umsakazo kuphela lona enginawo engingena kuona nalolu hlelo futhi kuphela alikabikho olunye uhlelo engikulona. So singaphambanisi bakwethu umfana nje obomvanyano usemuhle ngoba ukhandwe umsakazo ukuthi abemuhle kanje sengiyelo yebo. So baba Maswethu abafike abantu abadinga usizo sinalo uhlelo lokulungisa ngisho umsamo, sinalo ngisho uhlelo lokwembula umuntu owazalwe embethe. Abantu abazalwe embethe bayazazi inkinga ababhekana nazo ngisho imali ayihlali othandweni umuntu akahlali hleze exabana nepartner yakhe ngaso sonke isikhathi. Izinto nje kuyena zithi mase zilunga bese ziphinda futhi zishona phansi ngaso sonke isikhathi. Sinalo futhi uhlelo ukuhlola u250 nakusasa sobe sikhona sizobe sihlola lwesibili sikhona lwesithathu sikhona lwesine abantu baseStenga cishe ngayishiya le ndaba baba Maswethu enkulu abantu baseStenga le eyaseStenga kuphela ngolesine ngiyaku-invite lapha ne14 ngizobe ngikhona e14 uma uye 14 uthi wehla eBlackgate ngiyaku-invite khona sizobe sine special seyiwasho khona umuntu oseStenga uzowezwa over the phone ama prices eyiwasho ukuthi azobe kanjani. Ngolesine futhi ngifuna lapha endaweni yase14 ukushiya imangaliso ezinkulu. So ngiyaku-invite ke umuntu waseStenga ngoba bahlezi bekhala ukuthi fika ke lapha ne14 ngizobe ngikhona ngizobe ngingengedwa kuzobe kwenzeka kanje imangaliso zodwa. Phinde futhi baba Maswethu eClermont ngiyangena very soon mhlambe nje next week ngizobe sengikhuluma into ephela ukuthi sikephi neClermont. Kufuze ngabe namhlanje ngiyayikhuluma leyo ndaba kusho ukuthi ke ngokulungiswa ke kweindawo lezo fanele sibe kuzona kodwa eClermont abantu baseThekwini ngizosondela kodwa ngisondelele lokushini ngesimanga sanike baba Maswethu. Uyabona ezingumprofeti angikwazi ukukhomba umuntu ukuthi hey nikelani ngemali ezukuthi lento eyenzakalayo kwezinye indawo ukuthi imali ibizwa ngegama ngikwazi ukwenza lokho mina. So ama rent agcina ebe makhulu kakhulu uthola ukuthi iwasho zama ibizi. So kuba yilabo bantu abasiza ngokuthi bebuye bezobonga abasizakale ngaleso sikhathi leso bebuye ke bebonge sikwazi ukuxhaseka ke ezintweni lezi ezinjengama rent kodwa abekho abantu abangavele besuke bethi hayi Mprofeti thathana libility thina sizokuxhasa ngerent.
mangathiwa kuqhamuka abantu abanjalo ungangena ngisheshe eThekwini. So siyasondela ke sisondelela eClermont. Wena oseClermont very soon ngizokutshela ukuthi sigephi neClermont. uLwesine siseStenga, uLwesihlanu sikhona eofisini iSabatha, sikhona eofisini sihambisa abantu emanzini, abantu abadinga ukuya emanzini babhuka ama-appointment. On Sunday siyakhonza bakithi. Ngiyacela ke sibuyele ekufakeni iphone ngoba u-third wave baba Maswidi angikakezwa kahle kodwa angifuni ukukhuluma into engingayazi but mase kulokhu kuthiwa ziyanyuka ibalo lokho fanele sikubheke isibalo singanyuki ngawe. So siqalile kodwa ziyashintsha ziyakhuphuka ibala. Yes, sikubhekeke lokho ke kwama mask bakithi sihloniphe nje. Mina ngikhumule ngoba ngiyilana ngikwazi ukukhuluma nemask kufanele umphakathi ungizwe wonke. That is why ke baba Maswidi ngibanikeza ispecial sesiwasho uDr Nkosi kusukela kusasa uLwesibili noLwesithathu. Utholakala kuphi baba Prophet? Sitholakala eVerulam eJohn Hall Center eduze kwaClicks. Mawuthe ufuna kwaClicks noma eNetbank, uClicks iyona direction right here. uClicks usamusha lapha eVerulam patch. Uthi ufuna kwaClicks noma eNetbank in main branch yaseNetbank unyuka ngama steps lapha nezinsimbi. So ungaphezulu kwaseNetbank wena. Yes. Alright. Unyuka nje ngama steps. Uba khona ngolesingaki? Msombuluko. Okwamanje sikhona nje everyday. uLwesine kuphela sobe sise Stenga. So zonke insuku sokukhona nama weekend. Yes ma. Number 10 071 452 452 70 17 Oyiphinde futhi 071 452 70 17. Yes. Ngicela ukuthi belungise amanzi in a minute nje ngiyawakhulekela baba Maswidi. Khona ke abafikile bathi usikhonzele kuleyo ndoda sasisebenza naye. Bathi angazi nanisebenza efamily kaShepis noma kaSweet. Yes bakhe reserve. Yes, sengiyakhonza ke ningaze ningishaye inkosi yami basho bathi siyacela nje kakhulu sikhonzele kuba Maswidi. Lokumnandi baba Maswidi. Abanye babo babezobonga. I'm so happy ukuthi abantu bayabuya bezobonga. Futhi sekuhle usuthatha nabantu engangisebenza nabo la ngeCampaign. Ngiyangijabulisa kakhulu lokho. Ngizokutshela baba Maswidi uhlelo olukhulu kuye kufike ngisho umuntu osuka phesheya. Yes. Abantu abasuka phesheya bonje basithola nange-app phela ba-download i-app izwi 98FM. Yabo nje imali yaphesheya sengike ngayiphatha ngesandla sami. Basiza bebekulalela ocingweni. Yes, bakushuthi bangilalela over the app kanjalo. Ngithi mina kushuthi nami seniyangithatha phela nengisale ko-America manje. Ngiyabonga nje kakhulu baba Maswidi nanokuthini ngibe semsakazweni okwazi ukungixhumanisa. So nomuntu onebusiness ngiyamcela ukuthi azenzele yena umusa akeze ezotry bona ukuthi into yakhe izohamba kanjani. Cela ukubusambazi baba Maswidi. Okay. uNkulunkulu engcwele Jehova namandla ngiyakhuleka mesithemba ngikhulekela abantwana bakho abasemakhaya Jehova namandla abangayitholi imisebenzi ngithi abathole imisebenzi ngegama lakho Jesu Kristu ongcwele baphethe amanzi mele usoyithemba ngithi lamanzi abawaphethe akungabe kusaba amanzi ajwayelekile kube ichibi lasekhaya izulu kube ukuphila okuchichimayo kwenzeke imangalise empilweni zabo ngiyabakhulekisa egameni lakho Jesu Kristu ongcwele nqoba zonke inkinga ababhekene nazo abanye banezikweletu mele usoyithemba abanye abazwani nemndeni yabo Jehova namandla ngiyakhuleka egameni lakho Jesu Kristu ongcwele ngithi behlisela imangaliso zezulu Jehova namandla uma ngisakhuleka lomkhuleko Jehova ingcwele nabagulayo bephulukiswe njengamanje abangayitholi imisebenzi ngithi abayitholi imisebenzi kusasa lokho kusayo bengene besebenze Jehova namandla kuvuleke zonke inhlahla zabo ngiyakhuleka egameni lakho Jesu Kristu engcwele umuso nothando namandla wehlele phansi komphathi wakho Jehova namandla xoshe isifo sobhubhane Jehova namandla esidlangile ngiyakhuleka egameni lakho linamandla nothando namandla naphathi amen. Sibonga kakhulu umprofethi ke na uma ofisa ukuxhumana nomprofethi useyishilo ngicela uyisho futhi number prophet 071 452 70 17 17. Umprofethi ngoba uadvertiser la ekhaya mhlambe kule second leli elincane nje awuqhuquzela abantu ukuthi beze bazo advertiser ngoba kuyasiza kubantu abasemabhizinisini. Baba Maswidi yabo ngifikela ekhaya bekungathi ngiyiphara ngenxa yesimo sempilo. Yes. Not ukuthi bengiyiphara khona ukugqoka ubone bongafika lana ngigqoke elidabukile. Yes. Ngenxa yezwi lomzansi nakhulu ibhizinisi lakho. Khulile manje unemoto unemizi Baba Maswidi ngokuza la ekhaya uzo advertise. Yabo Baba Maswidi kwelami office liyaphuma uxhaso ukuthi kwakhelwe umuntu indlu. Yakho. Ngenxa
yokukhuluma nabalaleli bezwe lomzansi befike ofisini bezosupporta, and siyayithola isupport kakhulu. Ngabe ngiyabasukela Nkosi yami, yabo njengoba sine special bazofika bazothatha lesa siwasho ngoba bayasazi siyasebenza. Nawe uma unento yakho yenzayo yeke ukuhamba uthuka abanye abantu ukuthi bathwele ungazi. Mina kushuthi ngathalwa ngawo lo msakazo ngoba iwona ongenze ngayo lo muntu enguyena namhlanje. Ngimuhle njena nje, ngigqoka into engiyithandayo, baba Maswidi, ngidla ukudla engithandayo, ngihlala endlini engiyithandayo, ngihamba ngemoto nganoma ngizothi unyaka imoto engiyithandayo, ingenxa yezwi lomzansi. And baba Maswidi, nami ngibasupportile abalaleli ngoba ngisho nabantu abasebenza ofisini lami abalaleli bezwi lomzansi. Angithathanga umuntu owayiqhamukela nje, ngathatha bona abalaleli. Mhlambe ofisini lami not ukuthi mhlambe nginabantu abawu14 abasebenzela mina, and laba bantu they always getting paid through izwi lomzansi 98.0.